kuma social media kulezi insuku zamanje eziphatha imvunulo noma ngingafuna ukugxila ezintweni ezithile kodwa ngizwile ukuthi kukhona lapho nathi esisala khona njengendlunkulu esingayichazi lento yemvunulo ukuthi imvunulo njengoba besivunule nje lapha ya kwaDukuza imvunulo yethu ake ngithi nje sizwe ngemvelo sasiyavunula kodwa ngiyathanda ukuthi emakhosini edlule emva kokuba sithunjiwe njengenkosi Cetshwayo nje eyathunjwa eyahamba yaya phesheya yabuya isifaka impahlo zesilungu nengonyama uSolomon nayo eyazalelwa eSt Helena lapho wakhona khona inkosi Dinizulu nengonyama uCyprian naye ogcine esephila kakhulu isikholwa bebengavunuli umnyazi wemvunulo ivusile impela yama ngenyawo umdlokombani baze bayithanda abantu bonke kodwa ke kwasala lokuthi sichaze phela ukuthi imvunulo yayivuselwa ivele ikhona kukhona imvunulo yeingane engqale nje ngabesilisa khona imvunulo yeingane yokwelusa abafana yasekweluseni khona imvunulo manje yamabhumu aseqala ukweshela kube khona imvunulo yezinsizwa bese kuba khona imvunulo yamadoda bese kuba khona imvunulo yamakhosi yonke le mvunulo ke ingeyabantu besilisa kwaye ungijabhiseke nokho kubona abantu besifazane sebevunule begcwele bephelele befake imvunulo yamadoda kuyinto ke ngesizulu ngesintu engeyinhle kahle engeyinhle nje hayi nokuthi kahle engeyinhle ngoba imvunulo inkolo yethu imvunulo mase seyifakile indoda nje kaya kube khona abantu abanomkhuba wokuboleka imvunulo akufanele imvunulo uyiboleke wonke umuntu ufuneka ahamba ayosika eyakhe iqoshwe imvunulo ngoba iyinsila yakho manje ke mawubona omunye umuntu owabona ukuthi lo muntu akavunuli futhi akayijwayele nje nemvunulo kodwa umbone eyifakile ngoba enza izinto ezithile zakhe ubona ukuthi hayi ulahle isiko lemvunulo uyibonekile akusiye yakhe kubike lokho kubi kakhulu lokho ikhona ke isigaba lapho kuthole khona umuntu wesifazane efaka imvunulo ake ngichaze lokho kukhona imoya thola ukuthi umuntu mhlawumbe uyethwasa ungenwe yidlozi lomuntu wesilisa kodwa ebe ngowesifazane kodwa ke kunomehluko into yasendumbeni kusho ukuthi leyo nto uyigqoka ngoba uyigqoka isimo esithile lapha endumbeni wenza lo msebenzi awukwazi ukuthatha leyo nto bese uvunula ngayo uthi ubonakala usuvunula nekhumba ke umthetho khona ingwe nje isilwane sasendlunkulu sifakwa abasendlunkulu ngeke ngabona nje lapha ku TikTok intombazane ethile ifaka isikhumba sengwe yehla yenyuka naso ngabona ukuthi into zethu manje bayayibulala labezitha udaba olusematheni olwemvunulo kaZulu abantu bayayithanda imvunulo kodwa futhi bayasho ukuthi abanye asiyazi ukuthi igqoka kanjani igqoka ngobani siyafisa ukuthi kube neplatform la sizofundiseka khona ngoba into esibukayo Mageba kube negap la abantu abadala bengasabafundisa abafana noma sithi mhlambe angazi noma beyenziwa ezikoleni yini kuma cultural ukuthi kufundiswe nemvunulo kodwa njengamanje kunabantu aba-affordayo abathi mina ngingahamba ngiyoyithenga mangabe kuthi uyathengwa ngivunule ngendlela engithanda ukuvunula ngayo kodwa ebe engazi ukuthi akufanele avunule ngophaphele kwalagwala akufanele afake ingwe njengoba usho ukuthi ingwe isilwane sasendlunkulu kodwa manje usele kune gap la kufanele khona abantu bafundiswe khona Mageba ngazi ukuthi singenza kanjani ukuthi nje ke kwasuke kwaphela ama syllabus lamadala ezikoleni ingane beyifundiswa ngemvunulo zikhule ngayo esikoleni kangangokuthi mhlambe ikho okwenza ukuthi nabantu abadala bengayinaki le ndaba yokuthi kufanele ukuthi bafundise ngemvunulo noma unga-afforda kangakanani awukwazi ukuthi asigqoke nje ukuthi yagqoka imvunulo ayigqoka iyabhinca awukwazi ukubhinca imvunulo engakho esigabeni sakho awukwazi futhi ukuthi umuntu
wesifazane ubhince ivunulo njengoba ngishilo wabesilisa. Kanti futhi nabesilisa awukwazi ubona umuntu wesifazane wesilisa esefake imvunulo yomama ngoba ukhona umuntu wesifazane khona umuntu wesilisa ngokwesintuke. Futhi ke imvunulo yayifakwa kuphilwa ngayo zingakabikho impahla lezi zinto. Njengamanje ke imvunulo asisahambi ngayo siyifakile. Kodwa sesiyifaka isifana nenkolo. Sesiyifaka eindaweni ezithize. Njengokuthi uma kunamacece, uma kunemshado, uma kunezinto siyaqikelela ke ukuthi ubukeke kuthiwa nanga umZulu. Ngoba mawufaka imvunulo kufanele kuthiwe nanga umZulu. Ngakho ke noma ngaba umZulu mawufaka imvunulo yethu ihloniphe, uyifake ngesigaba esifanele, uyifake endaweni efanele, futhi uyifake umuntu ofanele ukugqoka imvunulo. Ulokho ke ukuhlonipha abantu ngoba kufanele sihloniphane simphakathi ehlukene, kufanele sihloniphane. Ngeke ufake imvunulo yami engiyithandayo bese mhlambe usuwenza sekuthola etshwaleni. Usudake ngithola ulele nale mvunulo ngona kusidaka. Noma uthathe le mvunulo uhambe nayo uyobamba inkunzi, uyogwaza abantu. Noma uthathe le mvunulo uye emgwaqeni uhambe uyoqwayiza, uyifakile le mvunulo. Ukhomba ukuthi awuyihloniphi lento yethu esiyihlonipha kangaka. Ngakho ngoba siyathandana siyisizwe, yenzani i-research ukuthi mase ngithatha into yamaZulu ngoba amaZulu egqaja kangaka. Yini embi engafanele ngiyenze ngale mvunulo? Efanele mangibona ukuthi hayi mhlambe sekufika isikhathi ukuthi ngenza into engathandeki, ngithatha imvunulo uyibeke lapha. Futhi musukuthatha imvunulo engakufanele yenza i-research uma ungayena umZulu ukuthi fanele uyifake nini, uyifake kanjani futhi imvunulo. Nokuthi futhi naseyindaweni lezi engikhuluma ngazo njengemshado, njengamacece, njengememulo nezinye izinto, igqoke lento ngendlela esenza ngayo. Ungenzi into esothi masibuka sithi awu waze wenza kabi imvunulo yethu, uyayihlambalaza imvunulo yethu. Amakeba siyathokoza ukuthi uzosihlephulela ngoba ngicathi lubaluleke kakhulu lolu lwazi olukhiphayo nabantu. Mhlamba angifisi ukukhuluma ngomacingwane, ngizwile kakhulu ukuthi useyindabeni naye ngokumphethe ngendlela yakhe. Abantu ke banendlela yabo yokubehavior neyokuphendula nokuthathelela uma kukhona asireact ngendlela efanayo ezimeni ezifanayo ngaso sonke isikhathi. Mhlambe ngisho nje ukuthi mhlamba akukhulumayo nawo njengomZulu ukhuluma into eqondene naye engeke mina ngiyiphawule. Kodwa nje ngakuphawula ukuthi yimi kuphela okhulumela ingonyama. Futhi ke ngangikuchazile naye ingonyama ukuthi izinto eziningi sizothanda ukuthi iphawule ngazo kwimedia, kakhulukazi njengoba nje isimo sisazi ukuthi imayikhululeka namhlanje ukuthi isiphumile kubantu bomthetho. Akufanele mangabe usaphathi kwenkantolo bese kuba nezinto eziningi oyikhulumayo noma ubone ukuthi okunye kuyonakala. Kodwa yimi njengamanje okhuluma izinto zengonyama. Lokho engushoyo nengukhuluma ngemvunulo, ngibalula nje ngemvunulo kuphela ukuthi fanele ubisebenze kanjani. Okunye ke kungenzeka ukuthi abantu basebenzise imvunulo ngendlela engalunganga ngoba bengenalo ulwazi. Ngoba bengenalo ulwazi. Imvunulo nje into yesintu evunulwa ngesintu, futhi umuntu ovunule ngemvunulo akuyona imvunulo kahle kahle. Ngiyamangala nje nakhona emshadweni akuyona imvunulo eyokuthi mhlawumbe umuntu angathi maye ngoba kube kanje kahle kahle imvunulo eyodwendwe umgaqo wesiZulu. Usuke uyibona insizwe evunule isuke iphakamisa isikhwili sayo, igiya, ishaya izizishane nomakoti ngezinqe, kudlaliselwa kubonakala ukuthi kudlala indoda. Manje ke uma mhlawumbe uzofaka imvunulo unethe uwenza into ehlukile kulokho sothi thina kusiya umshado lo. Yenye into nje mhlawumbe esingasho ngoba ngeke ufake imvunulo
bese uthi ufuna ukuhloba ngayo nje bese uthi usemshadweni ngayo akuyona yokwenza lokho. Imvunulo emshadweni usuke ngempela uyoqashiya ngoba usuke uya kumakoti wakho futhi kusuke kumgcaco kusuke ngesikuhlanganisa masizohlanganisa thina sifaka amasudu bona ngathi usicuthe ngeke kube usicuthe ufake nemvunulo kusho ukuthi imvunulo yethu yayihlambalaza uyenzisa into okungasiyo eyayo. Indaba ezithi angicathi usugeqe amagula sibonga nje indaba ezithi nanokuthi uzama ukuthi masicela ngoba siya understand amageba ukuthi